Actually uScott ngihlezi ngimbukele efonini yami. Yeah. Ngoba ase kuphi etulo yambona kuma TikTok yabona. Yaperform yacula. Akafuni umuntu ozomthinta. My favorite song yakho yakaScott iphi? Favorite jam. YakaScott. Ingoma zakhe. Like le one uyithanda kakhulu. Ngithanda kakhulu. Zonke ayikho ingoma kaScott engayazi mina. Zonke ayikho. Like sometimes you find ukuthi abantu aba different like baba mistreat uyabona. Ababaphathi the same way. Izinto zinakanjalo. Ngavele mebangisukela ngisemncane. Mara yabona mina ngiculalela yabona ngingayenzi nebusabona. Uthule. Mina ngingabakwe bona baqala mina. Awungakweri. Mina ngakwenza umuntu mina. And so like endlini bebakuphatha kanjani? Bebakuphatha njengecanda or bebakuphatha like endlini bebangiphatha right. Njengomuntu right. Njengomuntu right. Yeah, but at the same time I feel like into important nakhona. Ubusi ingqondo yazulazula. Papa nemali. Imali yesona. Imali emnikele ipetrol. Ngisho kanjalo. Futhi ubusi unikela ipetrol. Unikela ipetrol umthalusi. Uqala istrata. Mina ngidasa ngibuza ukuthi ubusi uchero wakho. Labantu bakubhalela ama lyrics bafuna ukuthini kahle kahle. Manje ngiyikhipha ngomunye umuntu. Yebani. Yeshaya ingoma ngomunye. Ngiyikhipha ngalo wami wase-8. Nosipho lo wase-8. Nosipho. Wenzani uNosipho? Unosipho yena umuntu wami yabona naye. Baningi abangikhalela bathi manje bengikhipha ingoma ngiyikhiphe ngabo yabona. So Cairo ini boma 5 years. Angisho mawuthi na 17. In 5 years uzibona soyenza kahle kahle. Mina ngifuna ukuzibona ngispana. Ngithengisa. Ladies and gentlemen, welcome to another episode of Infinity Talks. I'm Derek Benner, joined again by Mr. Infinity. You know what they say. It's not just a podcast, it's a movie, guys. Welcome back to another exciting episode, guys. So we've got your favorite artist, your favorite boy out here. Not just any, but the one from Utsakane Mashone 15, guys. Scott Cairo. Danko. Bafethu yimilona bafethu Scott Cairo ngisukwethakane bafethu ngizobona nina ngapha ngizomfikile ke bafethu mina bafethu ngisuka eTshakane bafethu yabona bafethu impilo yami mina ngekho kulezi zinto yabona ku TikTok yabona mina nje yami yangifaka ku TikTok yabona every day ngaze ngahlike phansi ngifike phansi ngishaya ama video yabona nabona into zanganjalo yabona ngaze ngajwayela kena sahamba saya kuma wethu yabona izinto zinakanje ababiza yabona ngaze ngajwayela ngabona ukuthi okay impilo okay ngizoyibona nami maka sithathe like step by step nje like from the get go, from like the day you were born, like igama lakho bokukhaya, right? Igama lami lokuqala ngekukhaya. Ngengekho igama lokuthi nguScott. Igama lami lokuqala ngekukhaya. Ukhaya. Sibongo Mnguni. Kaya Mnguni. So then le gama la Scott Cairo, how did it come about? Lize kanjani? Kusho ukuthi ngifike eSoweto ngakhuluma ukuthi baqale bangibuza ukuthi wayengithanda uScott yabona mina ngasho ukuthi wayengithanda uScott ngihlezi ngumamele ebhasini bese banyipa legama lokuthi bathi nami songuScott banyipa legama lokuthi nguScott bakuphile legama ukayo ubani ngaye abantu baseSoweto oyenzani eSoweto Scott bebangibizile kuma podcast before kahle legama leli ulithole after after kahle wena unakazelani kahle before boyenzani ukuthi lento le bakubize kuma podcast kahle before
Before uba famous kahle kahle. Yeah. famous Mm. Mengijayiva yabona ngibaculela yabona ya ngicula ingoma zakaScott kakhulu ngamela yena kakhulu Ngusha ama freestyle ngamazi kaScott. Yeah. Then khona le trending video le, I think that was the first video ke ngayibona like from wena le Pirima hu. Yeah. Kululeka leyo ngiqale vele yiyo vele eqale ngaqhenda ngayo. Yeah. Le ka Tebza ne. Chimashiru. Ike wakhuluma naye. Uthi Mashiru kangakhuluma naye. Na Ukraine. Nayo trend na mega happy. Yeah. Kahle kahle ngathi you've talked to like wonke ama-artist wala eMzansi like ubani ongakakhulumi. Umuntu angakhulumi naye nangu. Scores kahle kahle. Scott ngikhulumile naye. Ngikhulumile naye. Umuntu angikhala naye manje. Nangu. Ufocalist. Foka. Yeah, Foka. Uzana ubani tushothi ngikhulumile naye abantu engabakhulumi nabo kahle kahle kusazana dot. Oh nkosazana. Ufuna yena. Nkosazana dot ngaba happy. Ngaba happy. Ngongazithola kuthiwa you are performing somewhere maceda nayo khona lapho uzoba happy blind. Uzoba happy blind. Yeah. Why uthanda unkosazana like yini favorite song yakho lapho like? Nkosazana ngithanda ukuthi ingoma zakhe zimnandi yabona. Uphethe ubani umfana lo uphethe Makumba. Makumba yeah. Okay. Kahle kahle labantu laba uyagroove. So cause like mokuhlangana nabantu benkawu ukuthi uhlangana nabo emgrooveni something. Ngibabona achieve. Yeah, then uhlangana nabo vele ungazi nawo. Nami ngingazi. Ngiyafisa ukuba nabo sorry. Ngiyafisa ukuba nabo. Nah, ngiyakuzwa Scott. Mara a lot of people ngiyakutshela mfana bafuna ukuba uwethu. Abanye abantu abanayo lento nayo, lento unique. Abanayo bafisa. Abana bonke besebenza kumanager yabo. Bazophela isipani. Bazophela isipani. Sebafuna isipani. Khona ne yami weft. Ihlala etuduze ngikhalela nanamhlanje ngikhalela ithi nifaki. Ithi ifana namso. Ifuna ukukhuluma nabantu basebudeni. So uyavuma ukuthi like imanager yakho yenze like umehluko omkhulu empilweni yakho. Yiyo vele yangitshintsha iluntuzana ingqondo vele. Wena bofocus ekuyini like before iTikTok? Ngifocus ukuthengisa. Ubuyihasa ngithengisa. Ngiyakujamani yabona. Ngingakafiki kile TikTok yabona. Yeah. Like i-situation yasendlini injani for ukuthi wena uzithola uthengisa like? Ngithengisa. Like why bothengisa? Because abantu bayaphanda like but then for different reasons. Omunye ungathola ukuthi endlini kunemali mara still uyaphanda. Yeah. Omunye uziphandela yena somehow yabo. Manje ngifuna ukwazi ukuthi wena like bokuyini reason yakho ukuthi ubhayisa ama cool time like because that thengisela abantu kuba nemali. Kuba nemali. Ufuna imali. Wena ufrustana imali kahle. Ungasho ukuthi nalento le music uyenzela imali. Imali. Ngiyenzela imali bese mengiceda isikole ngithenga imoto. Ufuna imoto. Kahle kahle. Asinemoto ungayithola manje. Imoto. Yeah. Mara imoto ifuna i-license. Yabona ziningi izinto ezidingakala. Uthi unomnyaka omngaki konje? Na 15. Na 15. Hayi. 17. Mara one more year uyayithola lento le uthenga imoto. Then imanager yakho izokusiza ukuthi uthole imoto. Sakubonga yena Scott. So when I like you feel like influence like TikTok idlalile empilweni yakho like ayiyenzile into right TikTok empilweni yami vele yangitshintsha vele. So ngadvise ukuthi like nabanga abantu namhlanje mabacabanga ukuqala iTikTok bayenza ama video like bangibukele yabona baluntuzana bona bahlezi baluntuzana bamamela ingoma yami kakhulu. Busi
Busi amnikela ipetrol. Where do the lyrics come from? Like zibuyaphi lama lyrics? Abuyaphi? Abuya ku-manager. Yeah. Abuya ku-manager. Oh, so bayakubhalela kahle. And then wena soya execute release. Bayangitshela ukuthi ndoda asithini kanje bethi ngisheshe ngifika studio ngenze vele into khona. Yeah. Mara ubusi ucheri wakho ubusi. Busi. Hayi cherry yami. Cherry yakho ubusi. Cherry yami ubusi. From when? From kudala? Since when uJordan ubusi? Ngicela ukuthola naye lise. This year? Oh, that's why kahle. Uthole naye like was it before uba famous ku TikTok or after? Ngithole naye vele famous. Oh, so uqala ukuthola naye so famous. But then kule ngoma nithi nina ubusi ingqondo yazulazula. Papa nemali. Imali yesona. Yeah. Vele imali amnikela ipetrol. Ngisho kanjalo. Futhi ubusi unukela ipetrol. Nukela ipetrol umchalusi. Uqala istrata. Uqala istrata. Mina ngidasa ngibuza ukuthi ubusi ucheri wakho. Labantu laba bakubhalela ama lyrics bafuna ukuthini kahle. That's ubusi. Khalabo Papani. Papelele imali yesona. Yeah. Marubusi chammelmie as already sikanengoma phela manje ubusi akasa qualify. Manje ngiyikhipha ngomunye umuntu. Yebani. Yosha ingoma ngomunye. Ngiyikhipha ngalo wami wase-8. Nosipho lo wase-8. Nosipho. Wenzani uNosipho? Unosipho yena umuntu wami yabona naye. Yeah. Baningi abangikhalela bathi manje bengikhipha ingoma ngiyikhiphe ngabo yabona. Yeah. Oh, so basically so wenzela abantu riding like play music. Music. Yeah. Ngifuna like uthi like nabo babone ukuthi like ngibathanda kanjani. Yeah. Cause like abantu bakuncane nje bakufostana like uTikTok like ngebirthday yakho nabo bazile bangisupport yabona. Yeah. Bakufostana abantu like lothanda bakunika lona like abaniki noma ubani basically like you selective. And someone was saying there on TikTok ukuthi like la emzansi like when you are trending it might happen ukuthi utrenda kayi-one. Yeah. Yebo. Definitely. Ungatrenda then after some time abantu bangathi hayi someone new sekafikile yabo bangasa focus ku as much as ba focus ku ba focus ku umuntu. So when like wenzani like maintain like that thing ukuthi like wena individually SID la abantu bangaboni khona wenzani maintain le nto ukuthi ngifuna like njalo ngihlale on top of igame yami yabo. Yeah. Like ngifuna uhlezi ngifuna ukuzibona ngizephambili. Angifuni ukusalela emuva. Ngoba ngasalela emuva ngizoluza. Yeah. So into entsha vele ufuna ukuhlala phezulu. Yeah, into entsha ngifuna ukuhlala phezulu kutuma njengabo Ricky yabona umuntu. Yeah. So mara lethe le ukuthi vele abantu bayakufrostana enye into ukuthi kumele sicabangisise ukuthi umuntu yenza abantu ngisho kodwa umuntu abantu. So wena vele umuntu abantu engifrostana abantu bese abantu vele bakufrostana. Nathi ngibangifrostana. And so lento le ngicabanga ukuthi into engangisekudini because like le humility le ukuthi angifrostana abantu yezokuvayisa. So abanye abantu vele kule industry abacabanga ukuthi abantu i-reason ukuthi bafike la bafike khona yabona. Because at the end of the day I was follow. Back follow. Iba poster. Ibo laba bakwazi event ini na. Yeah, ibo laba ngibabiza bayezwe. Yeah. So basically if umuntu uyakumisa right now uceda uphuma ku event kunenye event okumele uye kuyo at that time ne ngaleso sikhathi uyakumisa umuntu uthi Scott ngicela ukushoot isithombe now wena uyakutha kanjani at that moment ngaleso sikhathi vele wenzani ngaleso sikhathi ngingashuta naye ikinkini. Even if like that means ukuthi uzoba late on kwenye event uzomshoot ngeke angeke awufuni ukuba late. Angifuni ukuba late. So when basically
uthi lento yenziwa Scott maphuma right le ukuthi like angavumi ukushuta nabantu angifuni ashute ngabantu ngifuna ashute nama phela nawe kuphela yeah ngoba bazomgcwalela yeah and Scott akafuni abantu yeah akafuni mara like the people made him like abantu bamenzile ukuthi kube uScott without thina abantu like as a country like ubani uScott without labantu abamsupportayo like wena Khayeyo if wonke lo muntu okufollowayo makangakanifollow uzoba ubani wayake ngiba umuntu yabo manje lo muntu makakucela isithombe si1 like uScott yeah angashuta naye inkingi makuScott akafuni manje role model yakho le role model yakho ayifuni ukushuta nabantu ayifuni ifuna ukushuta nami ngiwani yeah Ngoba uScott ngihlezi ngimbukele efonini yami yeah ngoba ase kuphi etulo yambona kuma TikTok yabona yaperform yacula akafuni umuntu ozomthinta. My favorite song yakho yaka Scott iphi? Favorite jam yaka Scott ingoma zakhe like le one uyithanda kakhulu. Ngithanda kakhulu zonke ayikho ingoma ka Scott engayazi mina zonke ayikho lyrics ayikho amagama wonke ingoma zakhe nje ngoma maka yena ayikho ingoma yakhe engayazi zonke yasithuta le yami uzimene ngizokutshela imene basi ishe wale ithanda kakhulu yakho yo A1 ingolekeni ingolekeni 1000 ingolekeni alengayo ukutrenda ke ingolekeni manje like mocabanga wena yiphi biggest artist okhe wakhuluma nayo like uScott ngisabuka ukukhuluma naye uScott except yena like ubani umthanda like number 2 like put sibekele top 3 yakho obviously number 1 Scott manje 2 no 3 okay Scott no Paul almost 3 okay kusazana ngithanda awufuni needs ehlanganisa nonkosazana abanye ngahlala ngingababali okay manje nje masikhulume something like that's more deep like more personal yabo cause like abantu bafuna ukukena also like ukuthi like different in a way like yabo compared to like immaturity abantu abakufollowayo abakuthandayo and everyone else probably like more unique than me than yena maybe than manager as well yabo manje like when I didn't like empilweni ukhule like uyithatha kanjani lento because like sometimes you find ukuthi abantu aba different like baba mistreat yabo ababaphathi the same way izinto zina kanjalo navele bangisukela ngicela mncane mara yabona mina ngiculele yabona ningayenzi nebusabona uthule mina ngingabakwe bona baqala mina awubongakwere mina umuntu and so like endlini bebakuphatha kanjani bebakuphatha njengecanda or bebakuphatha endlini bebangiphatha right njengomuntu right njengomuntu right mara at the same time I feel like into important nakhona leyo ukuthi i-support leyo in a way mele uyibeke in a way ukuthi no so treat her normal because thina githi unormal yabona so once sayenze ukuthi ngadu different then ngaphandle obvious bazokutreat her different yabona so same time endlini nakhona mele ube the same person yabona so no put this guy umntala nakuro last born umntala hayi mele umlethe yabona marene imamela music yakho bayayimamela yena endlini nayo nabanayo bayayimamela
Yeah. Uyakusupport umuntu wakho like most of the time uThapelo makangekho yena uba khona. One. Ubhuti wakho. Putwang. Yeah. Putwang akili lapha khawuthapelo. Thapelo umuntu enhlezi ngiyakuyi. Yeah. Oh, wena uyakuya. Mengifike ebhasini ngiyakuya yabona. Siqala sikhuluma nabantu abona sasipana yabona. Yeah. Ngesikhathi esinje sayivala sabuya futhi sasipana. Yeah. Yeah. So Cairo ini boma 5 years. Angisho mawuthi na 17. In 5 years uzibona soyenza kahle kahle. Yeah. Mina ngifuna ukuzibona ngisipana. Ngithengisa. Funa ukuzibona ngiqashiwe kwezinye izindlu mina baphekela bona yabo ukupheka ngikwazi vele bona angifaka kwazi maka ngizofika kileso sikhathi. Oh, uthanda ukudla. Yeah. Pheka yabo ubheka bona ubheka zange ngayikobheka lapha esikoleni nje ngitshela kanje. Maka ufuna ukubheka. Yeah, maka ngifuna ukubheka. Uyathanda cake. Yeah. Amakhekhe wathanda. Yeah, amakhekhe nje wathanda. Manje nje amongitshela if you ever like ke wadlala in sports. Sport cha zange ngadlala. Why not? Why? Sport Esikoleni uthina bathi udlala sports? Esikoleni kusho ukuthi mongena bakutshela ngokuthi babheka i-certificate sakho bese bakutshela ngokuthi uyasala uhamba. Kanjani? Bayabheka ukuthi unangakhi number 17 unangakhi uyasala. Okudlalwa ngama age. Yeah, ngama age. Isitayile ngaphandle ngesizini ayisitabi ibuye nasekhepshini ufunda nesikoleni Funa nayo hlathola le. Ayina masimo. Oh, wena uthanda ibhola kahle kahle. Into ubungafuna ukuyenza le ibhola. Ibhola indaba ukuthi manje yayibhola maka ngadlala maka anyilazi lona. Ngifuna ukufisa kulifuna. Oh, ubani iplayer yakho favorite play? Iplayer othandayo uma Lodge so uma. Lodge. Favorite Chiefs. Chiefs. Angithanda ubani? Unomfundo vele kahle. Hayi, Africa. Umuntu engumncanyana. Oh, uyakhwela. Uyakhwela. The celebration yayo Michael. Yeah, ngizobe ngingabo la sala khona. Zabuna. Ngizobe ngingabo. Metabi. Yeah. Oh, kahle kahle bese ngithi ngizokubuza ukuthi vele uzokhe wababukela na. So obviously so zabe kuyi first game yakho babukela. Ngizobe siqala. Ngimbona mina. Mfundo. Yamncane because khona live ikhe ngayibona unomfundo. Ngiyamncane. Uhlala lapho phambili. Ngizohlala khona vele lapho. Ngithi jangele egroundini. Wazokubhena nje. Talk to my manager. Yo, Scott, ngizwe something, ngizwe ukuthi kahle kahle wena ufuna ukuba yi-pilot. Pilot. Yeah. Ngifuna ukudrive ama-aeroplane. So lento le ibuyaphi kahle le drive ukuthi hayi mina ngifuna ukuba yi-pilot. Ibuyaphi? Ile nto le ngitshele ukuthi mina mengiqeda isikole ngifuna ukudrive ama-aeroplane. Yeah. Ever since umncane vele wena uthanda ama-aeroplane. Yeah. Since ngimncane vele ngiyabona la ngaphandle ngibone ukuthi ube yi-pilot into kanje ngihambe emoyeni. So nawe kahle kahle ufuna ukufly. Yeah, ngifuna ukufly ngilayisha abantu. Usaba ama-heights. Usaba ama-heights. Indaba ukuthi lapha ya lo yazi vele senze mele uye ku-skydiving. Cha. Ngifuna siqale Gold City cha. Ay, chief man. You're tired, chief. But skydiving US. Hayi wena siba. Skydiving siwes baba. Ke wa Gold of City. Azange. Azange. Talk to your manager, chief. Ngithabise lapha ya. Hayi ngilile sizoye. Yeah. So tell me, le mo buyenza so and then obvious ngisho so ku YouTube man. And the amount of views I have. So uyahola kahle kahle. Uyahola. So wena ngale mali yakho uthanda ukuyenzana? Mina. Yeah. Ekhaya mina banganginikeza imali. Ngingalungisa ekhaya.
ngikhiphe lezi zinto amakhabethe lawa faka igaraji bese ke kufana nezinye izindlu kube iluntuzane house yabona ya kube indlu enkulu vele yabona ya ngidele endlini lihlala libangaki endlini yimi usisi wami ubhuti wami abantwana ekhaya abayithuna bese kuba yimi bese kuba lo ukuchila naye lo ubhuti wakho usisi wami lo munye uqedile isikole lo hlala ne-outside lo hlala ne-outside wena usazelaphi Siyaringa, dog. Wena sikhathi siyaringa besiringa. It's not a conversation eserious. Yakuzwa manje like like that ye family like nihlala ningaki 5 6 or by 7 ni 7 we last born like as the last born wena like bakutreatana because like khoba noma we last born endlini like They're the baby. umntwana una say as much but then if like we are trend or wenza something more like enza umehluko empilweni more than bona bonke like feel like ngathi iphekile somehow. nawe kumele bongene endlini manje bahloniphe bathi hayi Scott ungene endlini yabo abayangihlonipha bona abayenza into right like mama we celebrate endlini awusi celebrate Hayi, tangu celebrity ngaphandle. yeah we celebrate outside to like ama fan mara to like everyone ukhule naye especially family awusi celebrate yeah So abana ndaba nawo kahle kahle ukuthi una 10k views kuphi nawe. bakutreata you are clean endlini yeah endlini ngiyamamela Yapheka clean. endlini ngashizitsha pheka ngikwazi Yeah. ngashizitsha umsebenzi wami ungikosha amabhodo yabona ya yeah we celebrate estradini And they might come and say trendies lapho nangu Scott usha amabhoda. but now Scott washiphotho akubathaka wayenza amabhoda So okay, u prefer ukuthi awash izitsha as a celebrity or angaziwash. mina phela uzwasha no mina ngifila ngadebo mosendlini noma ungathanda kanjani tanga noma ungakenwa like the whole world mosendlini usendlini umntwana like manje now endlini fana bathula endlini mawujwayele ukuba endlini bayakuyona kwamba ne ufuna ukunyonyo uvuze endlini mama uyicela ufuna ukungena phela exactly yazi endlini umntwana balele khani uyongena yabo esimanje ukuthi intwana endlini intwana noma ethi ungathanda kangakanani noma ungaba nemali engakanani noma ungenza umehluko ongakanani empilweni the moment ungena la ukhulele khona la bakukhulisele khona uyintwana kumele washize la kumbongatha la hayi mina ngichinje usendlini manje njami wena iphi message like ongayigaya abantu abafuna ukufana nawe message ngabatshela ukuthi bayenzile nawo babe nje message ngabakaya wona ukuthi nabo bafune i-manager yabona ezobashayisa ama-live yabona bafane nama bafuna ufana nabo bahambe bafune i-manager yabo bangafuni umuntu yabona ozobawopha yabona bafuna umanager straight yabona like yabona uzobakhipha yabona abayenze leyo nkinto bababize bahambe nabo eyitulo So kahle wena ngifila ngathi wena uthatha imanager yakho as like ubhuti wakho like akusinto ebusiness kahle umthatha umjida wami lo and then ngiyamfrustana sofelana kahle lento ngizwa ngayo uthapelwa leya mnyencane maya umtshela akhaya phela aholisa khale sivula manje kamagogo abanye Superstar Studios la yena posting because ngiyayibona iyafly and it's moving ifana nale patrol yamosha no as Scott mina ngifuna ukutshela into one pusha because yabona manje Infinity bekasho ukuthi ngeke sazi ukuthi utrend until nini yabona so pusha lento le uyiphethe nje pusha until izofika kule limit yayo then
Ngiyatshela by the time usuqeda ukuthi awusekho famous sowuthengile indlu sowuthengile ama-M3 sowubekile lapha eChina Chayile. so wena mungenze nobusi uhleli nomusi or omunye ubani konje omunye Nosipho. wahlala nawo boyithu Abantu bami kahle kahle uLebu. Yeah. Leyo. Ubusi. Nosipho Nosipho. Bese omunye ubani? bantu sabala Ubaningi ulwazi. bayi-4 abantu. bakhona kanjani 19. basesikoleni sakho Hayi. abekho esikoleni sakho It's a special school I try. uzosurvive Isikole noJohn. uzosurvive Esikoleni namtshontshola la elokishini. Akekho makombeyile esikoleni. Akasekho. Ngikho. Memnyana. Awumema. Ngopi? Angamsha umuntu wakhe. Uza umuntu wakhe mara yena uright when yamfuna Mina. Yena. Hayi. Okay, bayikhathi caba nje ngifuna ukubuza ukuthi like isikele sakho yini ungafuna ukuthi ama-celebrities ezoyenza since wale bathanda bakubona ukuthi like uhlala push efforts ubonisa uthanda ngithola manje yini ufuna ukubeza esikoleni sakho bazoyenza ama-celebrities Esikoleni sami. Yeah. Ukuthi fana nezinye ikolo so ukuthi bazosiculela, bazosiperformela, showcase bazoluntuza abantwana ingcathulo zesikolo yabona amaswidi uyabona ya izinto zina kanjalo. Yeah. so now uzobe usestage angisho bumeperforma usikhosimela lapha now uyangena utaya ngiyangena. Yeah. no I like the energy ngiyafrusta Nami ngiyafrustana le yami. Nami ngiyafrustana ya. awukaya abantu i-message lapho Yeah, abashaying wheel of the day. Wheel of the day. Okay noma uzothi. Nah, I come nayikhemera isho icabanga isenhlizweni ungayitshelanga Yeah. yini word of the day Pophika icela umnikezi word of the day mfana yeah Okay. Nayi. Bafethu bafethu ithi umuntu ungamthatheli phansi. thank Sure. God Yeah. be grateful everyone ungathatheli umuntu phansi Yeah. ngasesikele sakho wena uhlala ubonisa ithalente lakho Yeah. abatshele abanye ukuthi awufuna ukubona amathalente wabo Yeah, nami bafethu asole isikhathi angithola Yeah. Vele like if bowungaculi bowuzoyenzani? ngiyaqulu. Yeah. ujayiva Amen ujayiva. ujayiva le muntu Ujayiva. ushaya TikTok bujayiva lapha Namosha. Awunambethele ya mustahel. Hayi. Umbethele ya mustahel. Hayi. azivale kanjani nje awutshela uScott ndathatha ithombe nathi ndoda angisho umamela wena ukuthi ayenzeni kumafeni wakhe Bafethu Scott le yami mamela ke le yami ngicela le yami uthathe labantu ithombe le yami amajita ashaye ngawe cela uthathe nabo ithombe ungabaqhomeli yabona nami njengawe yabona angibaqhomeli nami ngiyathatha nabo ithombe asenze kanjalo mngani wami ngicela please ya uthathe labantu ithombe yabona yeah. Thank God. And that's the Infinity Podcast. We out. Yeah, thank you guys for watching. We appreciate your love and support. You know what it do. We out. Peace. Guys. Obvious. Favorite Obvious. chiefs. Because Cool. Aye.